Siyakudumisa, siyakudumisa. Ufanele udumo, ufanele sibongo. Siyakudumisa, ufanele udumo, ufanele sibongo. So
bazalwane bathi silethe uthando nokuthi siyaye sibone ukuthi nabantu abanganawo umsindo kakhulu lapho phambi kwethu. Nathi ibandla lesithembu sivuleni kabhebhi emlazi lapho esikhonjela khona ngizocela nje ubaba wethu udokotela kasibe naye akathi sibonge kakhulu isibusiso esesekhaya kwaJobe. Ngifishane nje kakhulu, ngifishane kakhulu, uyakhuluma izandla, uyakhuluma izandla ku-46. Jobe nomama lapha ku-46 izandla yakhuluma, unesithembiso sokuthi endleleni yonke izomthwala. Kame fishane nje ndamandla endleleni yonke uNkulunkulu uzonithwala. Uthi
Isaya uJehova wenzile lokhu. Uthi futhi esekwenzile uzoyitshatha. Uyakubuza Jobe uthi ubani ongalinganisa naye? Ubani ongalinganisa noNkulunkulu? Ithemba-ke nje bonke ngokwasithole leli Nkosi ngoba kuyavela ukuthi iGenesisi sokuqala uyo odale bonke noyithemba nabantu emhlabeni. Sana Nkosi.